ngilethwa ukuthi iboss lady yami ngiyayithanda. Inkinga nje ngaso sonke isikhathi nginokumesaba ngize kwesinye isikhathi ngiphuze ngithi sometimes ngizoba naso isibindi i-owner yamatekisi. So nami njengoba nobaba wakwakhe esengasekho nje ngifuna ukumngena. Wake wangiheha kakhulu naye ngithi ngiyafika ngizoshiya imali ngathola ukuthi ubese bathroom. Uma ngithi awu wathi awume kancane ngise bathroom wasephuma esefaka ithawule. Mucabanga le ndoda ngabe kubizeleni ubhuti wami eceleni kwami? Hayi angazi ukuthi ifuna ukuthini ngoba bengithi isikhathi sokucash up asikashayi. Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani walile kwamhlabela inganawo sona madoda le phansi emanguzi kodwa ke silala sikhona kuthiwa kakhulu nibuye egcekeni bhuti wami right mfowethu Right. Ngiyaphila igama lami nguVumani mfowethu ungawuchaza ababukeli ukuthi namhlanje wayisila yini ekuletha la? Ngilethwa ukuthi iboss lady yami ngiyayithanda. Inkinga nje ngaso sonke isikhathi nginokumesaba ngize kwesinye isikhathi ngiphuze ngithi sometimes ngizoba naso isibindi kodwa njengoba sengaze ngafika eduze kwakho nje ngithi ngifuna ungiphe amaqhinga nami mfowethu wevumo ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngoba mase ngifike kena vele ngishaya uva. Namhlanje ngoba uthi ucelile simlethe la obe khona awusabi ukuthi mhlambe namhlanje uzivala lokho? Hayi alukho namhlanje. Awusabi ngikuza ukuthi uyiboss yakho iboss lady lokhuluma ngayo right? Mhlambe ungakulandisa umbukeli ukuthi iboss mhlambe unquma abantu amakhanda mhlambe wenzani mhlambe udayisa mhlambe umdayisela upelepele ngiyalinganisa. Kahle nje wevuma ingathi nje i-owner yamatekisi. So nami njengoba nobaba wakwakhe esengasekho nje ngifuna ukumngena. Ngifuna ukumngena. Manje awusabi ukuthi mhlambe ungaphelelwa umsebenzi noma usenandaba uyayijuba nje manje? Yebo umsebenzi ngiyesaba ukuthi ungasungiphelele kodwa nje wake wangiheha kakhulu naye ngithi ngiyafika ngizoshiya imali ngathola ukuthi ubese bathroom. Uma ngithi awu wathi awume kancane ngise bathroom wasephuma esefaka ithawule uyazi lapho wevuma mfethu ngishawo uvalo kakhulu kwathi angimtshele kodwa ngasaba. Manje mfethu ngiyakuzwa awucabanga ukuthi umbukeli mekubuka njengamanje uzothi uthe ubani igama uLinda? Awucabanga ukuthi umbukeli uzothi hayi uLinda hayi ngathi ukhohlakele noma ungene idemon? Yebo kungaba kanjalo kodwa ngesimo sokuthi nami mfethu lento engaphakathi yangidla kuyangiphoqa ukuthi ngicine ngimvulele isifuba sami. Manje akekho umunye mhlawumbe usuhlebela umbukeli nami akekho umunye onayo? Yebo ukhona omunye nginaye. South Africa imake Africa yonke maye khona omunye onaye uthi uzofila kanjani mhlambe le video ngoba uzoyibona ngiyazi uzoyibona. Akusenani mfethu akusenani noma engayibona ngeke ngiluze lo muntu onamatekisi mfethu unemali. Umbukeli masusho njalo uzothi mhlawumbe uthanda imali yakhe awuthandi yena. Ngabe wena usho ukuthi uthanda yena hayi ngoba mhlawumbe ngoba ukuthi kukhona izinto anazo? Hayi kahle vuma ngithanda yena. Ngithanda yena impela mfethu ngoba ngalela langa ngifika ejikethi nje kasho ngathi mina mangangena kulela Zulu Nkosi ngingaba umuntu ngabe mhlawumbe unazo ingane onazo? Yebo unazo ingane. Awusabi ukuthi ingane zingakubulala mhlawumbe zithi ufuna ukuzodla umcebo kababwazi ngoba engasekho emhlabeni? Ngesimo sokuthi vele isesencane ingane angiboni ukuthi kunganjalo ngoba zizokhula sezazimini. Hey South Africa niyabona Africa yonke ukuthi kunzima and
Bafo manje ngeke ngizwe lapha emathekisini kuthiwa kunomngozi awusabi ukuthi mhlawumbe mangenzeka kunezi ithuba ukuthi nibe ndawonye na ungayithola ngoba masuthana naye kufana nokuthi othinta yena uthinta wena. Yebo, ngiyakubona lokho ukuthi kungaba khona nobungozi phela ngoba nami njengoba ngifuna nje ukuthi ngimngene mfethu ingoba vele sengifuna ukungamela lo yamuzi wakhe. My team ngicela ningivumele esondela umama nibe nimsondeza. Kodwa Nkosi yami. Hawu. Manje bafu. Uyayimisela usuzomthanda kuzobe phakade mhlanga. Yebo kunjalo. Uyaphila mama? Alright. Ngi-right. Ikhona inkinga? Cha mucabanga mhlawumbe uke wamphatha kabi umsebenzi wakhe ngithi. Umsebenzi wami impela. Mhlawumbe khona la uke wamphatha kabi khona mhlawumbe. Hayi angikaze ngimphathe kabi siyaye nje kube khona ungaboni ngasolinye ngoba kwesinye isikhathi ukafika nemali ingaphelele. Ngeke ngibuza ukuthi imalini mhlawumbe nezitha vele ngoba sematekisini ngeke ngibuza ukuthi imalini usebenza ngamatekisi ngithi. Yebo ngisebenza ngamatekisi. Ubaba Nkosi yamncesa akasekho emhlabeni. Yebo akasekho emhlabeni washona. So Nkosi yami mama mucabanga le ndoda ngabe kubizeleni ubhuti wami eceleni kwami. Hayi angazi ukuthi ifuna ukuthini ngoba bengithi isikhathi sokucash up asikashayi. U-off namhlanje noma kumele abasemsebenzini? Fanele ngabe uyasebenza ngimangele ukuthi ngibekwa yini ngalesikhathi. Yena ubekwa yini naye ngalesi sikhathi. Bafo ngabe i-tax uyishiye nobani? Itekisi ngishiya renkini. Ayikashaya isikhathi usilayisha. Hayi besingakashayi. Okay. Kodwa mhlawumbe uzothola inamba sezithe ma wami ngiyathoba kakhulu ngiyabonga ukuthi ungihloniphe ufike uthe uMessis noma umabani ma? NguMessis Sobasha. Messis Sobasha ngeke ngicela nje ukuthi ulalela umfowethu into azoyisho uthi sekunesikhathi yabo imhlupha and uthi nje ubona umhlaba nje ngathi nje umnyama mengakutshelanga lento. Yabona. Sekunesikhathi singakanani ekusebenzeni? Uno 5 years angisebenzela selokhu nje kwashona uSobashe before washona uSobashe wangilethela yena wathi nangu ubhuti ucela ukuthi ngimuphi itoho ngase ngiyamupha ke itoho ke. Ngabe unamatheksi amangaki ma? Unamatheksi awu30. Africa yonke ngiyabona kusinjani. Bhuti wami ungake usho ukuthi yini esibeka la njengamanje utshele umama Sobashe. Ngiya-understand mfowethu yabo kuzoba ne-moment of silence yabona mhlawumbe kunzima ukukhuluma ungamtshela ukuthi yini esibeka la yini ofuna ukuyisho mhlawumbe awusafuna ukumsebenzela uyayishiya itax yakhe awusafuna ukuthi ekuhlanganisa naye. Hayi akachazi impela. Kahle lapha vuma mina njengoba ngaze ngafinyelela kuwena nje. Ingoba isikhathi esiningi uma ngiyesaba ukumtshela ukuthi ngiyamthanda. Kahle ngiyakuthanda. Hayibo yeyena. Kunjalo nje. Kodwa kunzima phela ukusho ngoba ungiqashile. Hayibo. Ngibona ngathi ngizophelelwa nayi itoho. Hayi mhlawumbe khona into ebhemile uthi awubhemanga? Hayi angibhemi. Sonke lesi sikhathi ungisebenzela kanti wena hayibo hayi imhlola yami. Imhlola yami. Ingakho nje ngaze ngakusondeza kuvuma ngoba bengeke ngikwazi. Hayibo ngiyalingwa ngisehlane. Lalela la welinda. Umthetho wakho wena ubungazanga ngokusebenza la awulethanga wena uSobashe la ukuthi wozosebenza la ekhaya. Bengize ngakho ukusebenza phela ngoba iminyaka nje siyaze yawu5 ngisebenza la ekhaya. Kukhulu kuyithoba futhi nokukhulu ukuhlonipha lokhu ngiyakuthanda mawa. Ngokukhulu kuyithoba ijike kuphi ukuthi wena mina nguboss wakho wena uyasebenza la ekhaya waletha indoda yami uSobashe kanti uSobashe ukuletha la athi angikunikeze itoho nje wena ngoba wena uyixakekele kanti wena uzosala ufuna ukunyonyobela umkakhe. Hey yazi indaba yakho sonke lesi sikhathi 5 years wonke uSobashe akuletha la ekhaya ubusebenza nje kanti wena ubhizi ubukana nami
usobhasha ulele lapha kobandayo usuzoqhamuka nalento wena ungitshela ukuthi uyangithanda. Mama ngabe uyamsola yini wena? Ngiyamsola maya ngibheka nje ubheka ukuthi abheka usobhasha eselele emathuneni ubheka ukuthi mina naye singafanelana. Hayibo akayona yini type yakho wemama noma mhlambe kukhona okunye ongaphezulu ongakusho? Hayi usukhuluma okunyeke bafu. Usungibuza omunye umbuzo. Welinda angithi umazi kahle usobhasha wena ngithi wayenhlobo enjani? Wayenhlobo efana nawe? Bekuyisidlamlilo ngiyasazi. Bekuyisidlamlilo so uthe mangabe nje beselele ke nje wasubona wena ukuthi nawe uzotake over uzoba isidlamlilo nawe. Ngabe nesikhathi singakanani mama engekho? Uno 3 years engekho. Ha ukushuthi yeba for 3 years iqale nini lento yakho kumthanda? Nje indala yena besaphila nobaba. Indala impela nje esekhona ubaba ngangeke ngibabuke noma bebambana ekseni mangizothatha itekisi mfethu nje umama impela ngiyamthanda. Manje muthi wawuzumbuke umbuka ngandlelana ukuthi uyamthanda noma mhlambe kwakungenzeka uvuke isikhwele mfowethu? Ngangivele ngibe nesikhwele nje ngoba phela ngendlela engimthanda ngayo kusho ukuthi phela ngoba ubaba ubesekhona sengibone ukuthi ubaba akasekho ke ake ngiyilahle nje umbazane kuyena. Hawu kunjalo nje. Hawu yazi ukuthi ngiyasola nanokuthi mhlambe wabulawa umama ngathi nje kwesinye isikhathi ubaba nje wabe ngihlezi ngihlala naye isikhathi esiningi engixoxela. Sometimes masilungisa imoto engitshela ukuthi seyiphathelwa nawe ushukela. Ngibuye nami ngicabanga lethu sometimes uma wami nje useyibulawelwa naye indlala. Yabo. So njengoba ubaba saze wahamba emhlabeni sengithi angiphose nje umbazana impela. Imhlola. Iyangixaka lento. Yazi iyangixaka. Yazi ngoba yonke leminyaka wena ubusondelene noSobhasha. Wena ubuyingane kaSobhasha. uSobhasha wahlala namphansi before Shona wathi uSobhasha ngize ngingalenzi iphutha lokuthi wena ulahlekelwe umsebenzi. Ungizwa kahle? Uyangixaka manje mangabe sekuhuwe futhi oza la uzotshela mina ukuthi mina kade wangithanda wawungibuka wena ungibuke ngazi ukuthi ungangenza umfazi wakho. Kahle kahle kusho ukuthi uSobhasha lo wabulawo wena. Uzothini mina mangisho njalo ngithi uwena wabulala uSobhasha ngoba wena ufuna ukumudla ithendo uSobhasha. Kusho ukuthi ubona ifa la Sobhasha usubona ukuthi wena ubunyoka bomuntu. Uyazibona ukuthi uyinyoka. Uyakhumbula phela nawe mama ukuthi ubaba uthathwe yiwona ushukela. Ushukela ufakwe wena. Sonke lesikhathi bengenashukela kwase kufika wena wayeseba noshukela umazi kanjani wena ukuthi unoshukela? Besixoxa ngaso sonke isikhathi mina. Uyena wakutshela lokho ukuthi unoshukela engatshelanga mina ngumfazi wakhe? Uthini kumina kahle kahle? Welinda ungitshele kahle uthini ngitshela nje ngaso sonke isikhathi. Ima bafo ayikho into abakutshela yona enye mhlawumbe yasembhedeni. Ayikho ebeke ngitshele yona yasembhedeni kodwa ngokuyicabangela kwami mina ngesimo sokuthi ngoba ekhala ngoshukela nje kusho ukuthi umama ngalana useyala. Wawusubona ukuthi wena ngoba mina sengiyalamba sekufanele kuncetheze wena ke eduze kwami kuncetheze wena. Manje bafo awubuki ngazi ukuthi abantu abakwaziyo nabanye enisebenza nabo eJardini akekho omunye uke wamtshela endriver nawo amatheksi kaMama. Angaze ngitshele ngisho yedwa. Awubuki ngazi ukuthi mhlambe bazofila izifu betrayer uSobhasha ngoba sengasekho emhlabeni. Ngicabanga ukuthi ngeke kube kanjalo ngoba phela isimo nabo bayazi mina kahle kahle ngiyingane yakhona. Uyangilinga. Manje mama wena bungakazi umbone kanjalo noma umbuka. Ayikho nje into engingayibona nje ngibonani nje. Ngibonani nje kulomfana ngempela. Bengizobe ngibonani ngoba mina ngazi ukuthi umfana wami ongisebenzelayo. Kuphela into esihlanganisile sihlanganisa ibusiness. Okunye nokunye angikwazi. Ngiyamangala nje manje sezo engihlaza kangaka. Esengihlaza engifaka nakoma TV. Ungibizela indaba eumbhedo. Uke wakhuluma ngendaba yethawula bafu ngakumtshela umama ngendaba yethawula. Yanyukela Jehova. Kwanyuka Jehova. Nje ngifika mawami ngilethe imali uyakhumbula nkathi usathi usese bathroom. Ngakulinda waqhamuka umbethe ithawula.
yini ngalesikhathi nje mawusujika sengikubuka usuflathela hayi ukhohlakele ukukhohlakala nje konke lokho kusho ukuthi wena kade wayiqala lento kusho ukuthi kahle kahle wawumsaba uSobhashe ngoba ubona ukuthi uzokuminya isikhondla khondla kusho ukuthi kube wayomphaceyana nje ngabe waqeda ngami wena indala yona mawami njoba ngichaza iqiniso nje mama uthi lento indala kwasho ingoma yabona indala lento kuthi ugula nje uSobhashe wena ubhizi ubukabuka umfazi wakhe mama wena mhlambe ngabe ukhona osumtholile ungaphenduli kodwa ungaphenduli la bazoze yabona ungaphenduli manje ithini impendulo yakho nangethi uLinda uyakuthanda impendulo yami uyabona nje ukuthi ingoba ngidinwe ngiyafa ukuthi lo mfana lo walethwa la ekhaya ehluphekile kwathiwa mina ngimnikeza isinkwa indoda yami ithini impendulo yakho ithi impendulo angazi ukuthi ngizomthini ngoba njobe engasekho nje uSobhashe wathi lo mfana lo angenze show ukuthi ngiyamnikeza isinkwa kaphelelwa yitoho la ekhaya manje njobe sekhuluma yonke lento fanele le toho ngabe ngiyaliqeda manje leli toho ngoba kusho ukuthi yena akangihloniphi akangiboni njengeboss yakhe ungibuka nje ukuthi ungibuka njengomfazi nje naye angangena kuyena kusho ukubuka ngathi angakuphenya iketi ungibuka ngathi angangiphenya iketi noma ikanjani kusho ukuthi njalo mayeze la eletha imali la ezokhesha apha kanti usuke enokunye engqondweni yakhe kusho ukuthi uyangikhumula nje lofana ngamehlo akaze mhlambe akubambe mhlambe yabona ngakudede abambe ba hayibo angakazami ayikho into ake wayenza oke wayibona yabona nje kwale ngilethela iyangihlanyisa ngoba angimazi mina ukuthi ukwazi nokukhuluma kanje azokhuluma indaba ezinkulu kangaka ko TV ngimazi mina kumfana oyithulelayo nje afika lethi imali ke mayishodile imali ngalelo langa ke ngimthethise ngaleyo mali ukuthi akangitshelanga ngani ukuthi uyisebenzisile imali ethizeni lokho azokusho namhlanje phambi kwe TV kuyangimangaza mama ngicabanga ukuthi ngaso sonke isikhathi njengoba ngisuke ngikufonela nasebusuku ngikubuza njalo ukuthi ngabe uright yini hayi kuyanyukela kuyaqoqa ngisuka nje mina ngibuzela into phela ezifana nokuthi ngenzeka ububaba welinda uyangihlanyela uyangizwa welinda yebo hayi ngathi khona into osuyibhema mfana wami uthi awusanciki lapha endongenza amaPakistan angibhemi hayi kukhona njengoba wathi uyabona lento ekhulumayo ayifani inhlobo nawe uyabona nje naleyilele khona uSobhashe uyathuka ngoba unendlebe phela uyezwa ukuthi akasekho ngaphansi komhlabathi akusho ukuthi akeze emadlebeni uyakuzwa ukumangalele futhi lento oyikhulumayo so mama ugcina ngokuthi awuna impendulo manje akukho impendulo ubefana nokuthi kumina nje uyashipha nje befana ukuthi uyangishiphela ngoba angikaze ngaze ngacabanga ngelinye ilanga ukuthi umfana ongisebenzelayo ngimdala mina unangaka maminyaka ngimdala ngino50 ngimdala ngingaka mina kuzosuka umfana lo unangaka iminyaka mfowethu mina ngino 48 kusho nishiyana ngo2 years angine ndaba nokuthi usishiyana ngo2 years angikakaze kodwa ngaze ngamthatha njengomuntu mhlambe engase ngithandane naye angizange ngaze ngambuka mina njengesoka uze ngomsebenzi umfana nje bangisho nje ube sithenjwa esikhulu sala ekhaya uyakwazi lokho namanje njoba ngisele naye mina ngimthembile ngoba konke uyahamba ngiyamthuma kwamabhenki ukuthi akahambe ongifakela imali mangabe ukuthi ngixakekile ngihambe ukuthi imoto mangabe imoto ingalungile ahambe ayongilungisela awucabanga ukuthi mhlawumbe kumthuma ebhenki umenza ukuthi abone namafutha amaningi yabo ashayinayo mhlawumbe lalelake ukumthuma kwami ebhenki ngimthuma njengesethenjwa ukuthi ke mayebona amafutha amaningi usengene usathane ukuthi ubona amafutha amaningi yiwo lamafutha akasebenza ukuthi akhulume lezi zinto uyisiphukuphuku ke mayenjalo ngoba ngiyambona ukuyingqondo zakho ukuthi uze ngaqondoni ubethuleleni yonke leminyaka usehlalile manje wabulala uSobhashe ubulawe uyiSobhashe ubulala ezomazi ukuthi unoshukela nje ubemazi ngaliwa kwamkhotha yini wamuza ukuthi unoshukela mama ngikuthanda kakhulu nje Awusaqhubeka uyiyeke lento yakho bengeke ngikubizele kuvuma uzongihlaza angikuhlaza uthando enginalo ngaphakathi yeni osekumele ngilikhiphe mina seliqhamuka lapho lolu thando olukhulu kangaka ludala Ludala. wathula walinda uSobhashe ukuthi azafe lalela la
angizokuhlanyela wena mina ungisusa ungiyekisa imisebenzi yami eminingi kabe ngenzayo uyangizwa Yeah. uzongitshela lenkiyanki ongitshela yona ungibukanisa ne-TV ukucabangile kahle la ikhanda lakho Awodwa mawami ngingakuthoba ngisho ukukuthoba ungithobe makwenze njani ubuze ukuthi ungamthoba kuphi bafo nje oh sengaphathwa izinyawo ukuthi ungithobe wakwangibona ngithoba nangelinye ilanga ngaba kunjalo mama ukususe kugcwele ekhanda lakho konke lokho kugcwele ikhona into ebhemayo ikhona into oyidlayo ikhona into oyidlayo awukaze wakhuluma kanje welinda awukaze wakhuluma isiyaphelela phi inhlonipho yakho ingakho ubungihlonipha kabi wena uvuma ngoba bengeke uvuma ukuthi azikhuluma njengoba ungihlaza nje bathini abantu abangibukayo bathini abantu bengibuka ama-TV bengazi kahle ukuthi ngumfazi womuntu sekumele bazi-ke manje uyabona ke nje isikhathi nje isikhathi anginaso usimoshile isikhathi sami uyangizwa nginemisebenzi eminingi abe engenzayo ungihlazile wangimoshela isikhathi sami phuma kimi uyangizwa into engiyifunayo engiyilindele ntambama mina njengoba uqhomoloze lana nje ungibizela ama-TV uyezwa ngiyifuna imali yami iphelele njengoba injalo njengoba uhlezi ushoda njengo-100 angifune kushode kwa-100 kwanamhlanje uyangizwa anginasikhathi hlukana nami wena sobonana ntambama. Ngiyabonga mama amazwi akho okugcina ungathini mhlawumbe kukhona omunye umshayeli wakho besayibhekile yabo mekubuka uye mhlawumbe kumele ithawula lakho lifishane lingakanani asikho isidingo sokuthi ngizochaza amathawula yabona nje angizokuchaza indaba zamathawula iyangidina uyabona nje bafo ngicela nje uyikhathe lenkulumo mhlawumbe angifuni lutho yabona usengenze nje lo mfana ungehlisa isithunzi wangiqeda usengenze kusho ukuthi mina ngiyinto elula kusho ukuthi yena ubone mhlawumbe ukuthi njoba mina sengingasena ndoda sengiyinto nje into yokuthi ngihambe osizakala bahambe bazosizakala la kimi angijona into oganga mina mhlawumbe ungatshela obesacabanga mhlawumbe omsebenzi wakho ukuyiphosa kuwena ngithi ke nje abakhohlwe yimina lo mfazi kaSobhashe lo angeke bamnuke ngizozihlalele uyazi kuyihlalela akoni ukuhlala ngizozihlalela nje ngihlale ngentombi yami ngithule ngithi tu ngazodlala abafana abakhohlakele nje abadlana izithende njengawe. Hey Africa yonke siyanthanda la nikhona niyabona ukuthi umama uthini niyabona ukuthi ubhodi mfowethu Ncese mfowethu ingoma yamafiki ubani Mafikizolo noma uBrenda ihambe wrong uyabona so mfowethu uhambe wrong ngempela uyabona so uhambe wrong so Africa siyanthanda nonke la nikhona amen.